Makhosi amakhulu sanibonani, ngiyanamukela kuMakhosonke TV. Ngicela manje nifuna ukuthola amanye amavidiyo ni-subscribe, ni-like, ni-share. Nisilandele phakathi kwekhaya. Especially uma usesemusha, ngane zethongo. Ngaphambi ukuthi umoshe isikhathi. Namhlanje umuntu uzokhuluma ngokuphupha inja. Njengokujwayelekile ngane zethongo. Inja mayivela kuwena ngephupho. Inja isuke imele idlozi lakho lelo hamba nalo. Inja masikhumbula vele iyi-guardian yomuzi. Ngoba vele ingako phela kuyiyona ephinde ivele ngala maphusheni ethu. Ukuphupha inja ngane zethongo kusuke wafuneka wazi usuke sekukhona idlozi lapho. Mawuphupha leyo nje leyo umbala usho lutho, ngeke inje emnyama kube inje enjani emhlophe. Kuzoya ngokuthi idlozi lakho lithanda ukuziveza kanjani. But wazi ukuthi masuphupha inje kusuke kuyabantu abadala lapho baziveza ngayo ngoba vele phela inja i-act njenge-guardian yasekhaya egada umuzi. Nedlozi lizofika kanjalo ngelizwe ngawe ukuthi lifike ngani. Ngane zethongo mawuphupha-ke leyo nje leyo ikukhonkotha and uyabona ukuthi hawu inja yakithi le iyangikhonkotha. Makuthi inja yakini noma inja oyaziyo, niyangizwa, kusuke kuyidlozi lakho lelo. Mayikukhonkotha usuke bekuthethisa ukuthi kukhona ongakwenzi kahle ngokwedlozi lakho. Uphupha inja eyakini noma oyaziyo ikukhonkotha. Abadala banolaka kuwena bayakuthethisa. Mawuphuphulunywa inja, abantu abadala basuke bediniwe, uyabanyanyisa kahle hle basuke bediniwe. Mawuphupha inja ikuluma ikujaha, abantu abadala they are just mad at you. Ngoba umubi, wenza kabi izinto, awulungile. Uzujahwe inja izikulume ngoba umubi. Uma uphupha uhamba nenja, mawuhamba naleyo nje leyo ihamba kahle nawe, iyakuthanda futhi. But mawuhamba endleleni ukhonkothwe ezinye izinja, abadala lapho sebekukhombisa ukuthi kunabantu abakhuluma amagama amabi ngawe. Bengakhulumi kuphela kodwa lowo magama ayakulandela. Yingakho phela omunye izinto ezikhulunywa abantu ugcine ephumelela. Baze bathi wena uzukuba yilutho, ngempela ungabi yilutho. Unalo idlozi lakho. Kujulile njengoba ngintshela kujulile ukuphupha inja. Inja njengoba sebefika kanjalo sebezivezile. Asazi ukuthi siphi isinqumo ufuna usithathe ngoba phela manje sebevezile abantu abadala ukuthi bame kanjani ngawe. Sekumele ureact-eke manje njengengane. Ngane zethongo, nenze isiqiniseko sokuthi niyalalela amadlozi enu mayefika ngezinto eziningi eziyimvelo. Ngoba bazibazi bafike ngenja, ingoba bakugadile bayakuthanda. Noma benolaka kuwe inja ikukhonkotha but still bayakuthanda. Kodwa wazi ukuthi awenzi kahle. Uphupha izinja zikujabulela, zikucaca noma zikugibele. Sakukudlalisa njengoba nihlezi nizibona izinja sasemakhaya ethu. Basuke bejabule abantu abadala ngawe. Umbuzo wami wodwa, ize kucaca nje inja ikujabulela wenzeni?
Umbuzo wami uwodwa uthi ize nje ikulume nje ikujaha wenzeni? Sekuwena-ke manje lo mbuzo ngokunikeza wena ukuthi ukwazi ukuthi ugcine uphendulile wedwa nedlozi lakho. Ngicela ababukeli basemakhaya niqapheleke amaphupheni ngezinja ngoba iwona azokutshela kabanzi ukuthi ufuna uziphathe kanjani. Ngikhumbula kahle ngenza umzekelo ngami ngoba mina ngiyindoda ephahlayo, ngiyaphahla ngicela ukuthi kwenzenjani. Ngabona inja ingijaha ngabaleka, yaze yangifica yangiluma isandla. Mangiphahla wathi ugogo ngoba phela amaphupho ayaphahlelwa. Wathi sikuluma isandla ngoba isandla sakho asisihle, uyayithatha imali yethu esikunikeza yona uthenge ngayo izinto eziyi-useless ezingasisizi thina. Uyangizwa? Kwafika inja yangijaha, yangiluma isandla, ngangazi kwenzenjani, ngaphahla ngatshelwa. Manje awukwazi ukuphahla, awukwazi ukukhuluma nedlozi lakho. Ingoba umubi, onjani umuntu ongazi ukukhuluma nedlozi lakhe? Ngiyazi abanye benu ngeni-understand kodwa kulungile umuntu ahambe nedlozi lakhe khona ezokwazi bathini kuyena, but ungakhohlwa ukuthi bazohamba nawe noma bekushaya benzani kodwa bawuhamba nawe. Qaphela-ke amaphupho ezinja ngazethongo, uyibheke inja mayithukuthele wazi ukuthi khona konakele khona. Mawuphupha izinja zilwa zodwa ekhaya, zilwa zodwa zize zilimazane. Lapho-ke wena manje usho ukuthi iy'dalwa ziyabanga, okambe abantu abadala baxabana bodwa okungakhomba ukuthi baphenduliwe mashana zodwa izinja xabana zodwa ngoba phela suke bangabonani. Okambe basuke bebanga, yingakho kubalulekile ukuthi yini ebiyenzeka emaphushweni ngoba nje umkhulu sezinitshela yonke into isemaphushweni, ayikho into eshiye ngaphandle, yonke into ilaphaya. Wena ufuna ukurekhode manje yonke into ebiyenzeka laphaya khona umkhulu ezokuhlahlubela. Yebo, ngiyadonsa ngabalozi ngihlahlubele amaphupho nangesithuka ngikwenze kube lula kodwa akukho lula. Kubalulekile ukuthi ubheke-ke wena khona uzokwazi ukuthi ukwazi ukuthi ume kanjani. Leli klasi libalulekile ngephupho lokuphupha izinja uzozazi nawe ukuthi ume kanjani. Ngibonga kakhulu ngane zethongo, umkhulu akanishiye naleyo mfundiso leyo kwamanje. Ngisabaleka ngizobuye nginibone. Siyathokoza.